Obingelela uSipiliyoni wakamzobe inyanga yaseThekwini ngiphakathi esigodlweni ngiphethe la iproduct yesithwalo sophondo ngezandla zami zombili. Lezi zinto engiyiphethe la zo3. Lokhu kutholakala emanzini. Lokhu isibunge. Lokhu uphondo lomcebo, uphondo lemali, into yomcebo ebiza imali, esebenza imali. And lento isebenza ngalendlela eyisimanga. Lento le siyayigaya iyangena la phakathi ophondweni. Ubese la isibunge siyangena la phakathi ophondweni. Angikuchazeleke ke. Mase sikwenzela lento ukuze kube yinto yomcebo, kube yinto othwele ngayo. Wena umuntu othi awuyifuni into enomngozi, kodwa ufuna into yenhlanhla ezokuphakamisa. Sizokuthwalisa nganalo uphondo. Lolu phondo la sidiya ngefila bese sithola imvuthu. Lo mvuthu sokucaba ngayo sizoyixuba namakhubalo engeke ngize ngiwasho, but amathamba asuke phakathi ole piano ole sothamlilo. Masingafaka ngepiano sifaka umkhovu nesothamlilo. It's depend ukuthi ufuna lisebenze kangakanani. Bese kuzoba amakhubala ke ngiwafa angeke ngize ngiwabale. Engizowafaka kodwa la kulolu hlanga lolu engizokucaba ngalo. Eqhamuka la kulolu phondo. Bese la phakathi kulolu phondo umuthi engizowufaka ngizowufaka uhambisane nawo lamathambo lawo engicabe ngawo. Bese ngifaka imithi ejulile la engeke ngize ngiyibale ngoba mengayibala le mithi sekufana nokuthi ngiyakufundisa lento kanti lento ijule kakhulu. Ubese siyalibhora la silibhore la. Bese siflengisa kwintambo eyedwa, sifaka intambo eyedwa ngapha, sifaka intambo eyedwa ngala, iphumele ngala ihlangane phezulu. Le ntambo eyele imele isidala sakho uqobo lesi siphethe inhlanhla yakho. Uma usuthatha lolu phondo uyinyanga uzolilengisa lapha emsamo. Awusiyona inyanga, ubusinessman, unethaveni, uzolilengisa lapha na phezulu kwithaveni. Uma ukuthi unamabhizinisi amaningi owaranayo unezinto eziningi, lolu phondo ufuna ukuthi likuhlanganisele yonke into oyenzayo, not ibhizinisi eli1. Okusho ukuthi lolu phondo uzolibeka la uhlala khona, noma ngabe uhlala emqashweni, noma ngabe uhlala ekhaya, la uhlala khona uzolibeka khona. Mawusuka ekhaya usuphuma uya ngaphandle uhamba nalo lolu phondo. Into ezokwenzeka ke la mawusulengisile izinto ezoyicela kulolu phondo yilezi zinto ofuna ukuthi zenzeke empilweni yakho. Awuyibizi izitha la, asibulali umuntu la, siyaceba kuphela. Asikho isipoki sokushaya izitha la, lento la eyomcebo and futhi ayibulala ekhaya. Ngoba once wabeza izitha uzoyifundisa ukuthi ayibulale bese iyamosha ekhaya egcekeni. Uphondo lolo olomcebo, ngikhuluma nomuntu othi ngifuna imali manje. Ngikhuluma nomuntu othi ngifuna ukugwilika, ngikhuluma nomuntu othi sengifuna ukuceba, ngikhathele, ukuhlupheka. Angifonele inamba yami ithi 0787336068. Mawungangithola kuma calls ngibhizi, ngena ku WhatsApp ungitshela ukuthi uSipiliyoni Mzobe ngicela unginikeza uphondo, ngifuna ukuza lapha ekhaya ngizolanda uphondo. Appointment ala ekhaya it's R500.